Vlogging mkhululi. Oh ya bwana. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, namhlanje ke sikhuluma ngentokazi esencane yase KZN emagate elingisa indawo kaGabsile emdlalweni Umkhokha. Igama lakhe langempela uAlizwa Sikhafungana. Uthi ke yize kungabanga nzima ukuthola indawo azoyilingisa kulomdlalo, kodwa ukufica abalingisi abanamava ikhona okwaba inselelo kakhulu. uAlizwa uthe uyaqala ukuthola indawo yezoyilingisa emidlalweni omkhulu kuleli, ngakho ke lokhu kuthatha njengesibusiso esikhulu empilweni yakhe. uAlizwa benza ke iziqo zepolitiki noma zezepolitiki eRhodes University, wasekhetha ukuthi azimise kancane after getting this role kumkhokha. Bese ngiqedile ukwenza iziqo zami emkhakheni wokulingisa, ngithe uma ngibona ukuthi isikhathi nginaso ngaqhubeka ke nemfundo, kodwa ke ngase ngithintwa imanager yami yangitshela ukuthi sengithola indawo emidlalweni Umkhokha. Kwaba ke injabulo kimi, yize lo mdlalo ngangawazi ngenxa ukuthi angiyibukanga isizini yokuqala. Ngathi uma sengiyitholile ke indawo ngakhetha ukubheka ukuthi ukhuluma ngani lo mdlalo, nokuyilapho ngabona khona ukuthi indawo yami izongena kanjani, futhi imuphi umlingisi engisondelene naye okuwumamzobe umamudeli Malinga. Uthe indawo kaGabsile oyintombazane esafunda isikole esondelene kakhulu nonina uMamzobe iyinselelo njengoba yenza izinto ezingalungile ithunywa unina. Uthe uDeli umthathe njengendodakazi yakhe njengoba emenze wakhululeka, futhi kwabalula ukuthi ke uma belingisa kufane sengathi ba umndeni wangempela. Uthe kuningi akufundile ngokusebenza eduzane nomlingiso namava njengomama uDeli nabanye. Kube lula kakhulu ukuthi ke indawo yami nika mama uDeli kube sengathi into esiyilingisayo eyangempela. Sisaqala ke wangibiza, wangihlalisa phansi, wangitshela ukuthi sisebenze kanjani, futhi ngaba nokukhuleka kakhulu, ingakho kunjeyana njena lapha yana kuleya scene yakhe. Uveze nokuthi indawo kaGabsile ababukeli balomdlalo bazoyithakasela kakhulu njengoba isazomenza axabane noMamzobe aphinde futhi bazwane. Uthi ababukeli okumele bakubeke emqondweni kuya phambili ngendaba kaGabsile ukuthi uyingane futhi uyawenza amaphutha. So ya guys, ke zinjalo ke izintokazi esincane yasemagate okunguGabsile esitorini. Nginethemba guys ukuthi niyamthokozela kakhulu la kumamona kude wenu. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.